Bantu bakithi, this is Babu Dokotela bokwesizibonjalo kufana muhle ungathi khehla nomlungu. Siyabonga kakhulu i-support enesinika yona kwe-channel Babu Dokotela ubunyanga basendulo. Nabantu esisebenzisa amagama abo singavumelanga nabo siyabonga ukuthi abasibisi ngenkantolo but baya-appreciate. Sibonga nge-support yenu ukuthi umuntu nimtheke ukuthi hayibo akubheke Babu Dokotela uthintile igama lakhe. Namhlanje sino Owen Zitha wase-Maritzburg. Ngike ngaba ne-meeting naye-ke in one of the hotels ngathi ngiyaqala ukubamba umuntu wase-Maritzburg ophethe ilokishi, yabo ophethe ilokishi ngimbambe ngo-grey phela yabo wasemgaqweni. Sinaye namhlanje u-Owen, Owen. Owen Ulungelo Zitha from Pietermaritzburg endaweni yakwaNoshizi ngaphezulu emakhaya. Sithintile udaba lakho, sathinta indaba yemoto, siyazi ukuthi uHande uyaviva kwenzekani? Kwenzekani? Sithanda nje ukudlulisa ukubonga bafowethu, ngithanda uku-appreciate kakhulu kubaba wami. Ubaba wami nangu baba wami bafowethu. Ubaba Dokotela ubaba ujabulile bafowethu. Ukhiphe ivideo enzokuhlukile kubo bonke abantu eseke ngingabazi selongazi inkundla zokuxhumana. Wakhipha ivideo engangigxeki wa-encourage wayenza ivideo ehamba yenqonqoza yaza ngivulele iminyango kaHande eBryston eSandton bafowethu sengutholile umsebenzi ngiyoqala kuleli viki liyakhona through Babu Dokotela. So ngithanda ukubonga kakhulu bafowethu kuyena udlala i-role njengomzali bafowethu futhi ubebona ukuthi kuyangalaphi mina. So bafowethu ke isivulekile iminyango sesonidayisela imoto bafowethu kwaHande indaba eJohannesburg. Asibonga kakhulu, sibonga Hande SA, siyabonga nje kakhulu to take people very serious. Mesikhuluma ngoHande sikhuluma ngomunye abadayisi bemoto eSouth Africa baphethe imoto eziquality nama-version a-cheap, ama-light engine, big engine, kudepend ukuthi wena ufuna hlobo luni. And I'm sure beza nama-EV nakhona, electrical vehicles that come. But having somebody like this, ufuna simteste-ke kwi-field ukuthi siprove ukuthi uma sifaka ama-application laphana uyawenza imisebenzi. Kungani umuntu omnyama esagibela ama-Uber, kungani umuntu omnyama esahike. Sifuna ukuthola abantu baseGoli nabasemaye abasemahostela abehla ngemoto zabo khona ama-1.6, 1.8, even ama-1.2 uzokwazi ukuthi sibeke yena ngalapha ngoba sifuna ukuthi abantu abaseGoli ababuye be-drive. Ngicabanga ukuthi kuzoba possible. Yes, kuzokwenzeka. Socials bakuthola kanjani? Socials Owen Zitha Lu, and then kwi-cell phone number business bafowethu it's 063 711 0445. Bafowethu le number ngisacela siyisebenziseni kakhulu njoba soqala ukudayisa imoto uzobhala ukuthi Hande mawudinga imoto, then we'll take it from there. 063 711 0445. Ngicela bafowethu okanye ningenzele WhatsApp call okanye noma yini kodwa ngiyatholakala. Asibonga kakhulu Hande, ngicabanga ukuthi abantu umuntu enemthole umuntu equality ebenimdinga long time ago, and then imfihlo eBhayibheli siveze.